Angizile nge-English namhlanje, ngize ngokucikeka. Umoya wami uphansi kakhulu kwi-lowest system, ama-anger issues angangesibhakela sikamuntu wami. This kid is pretty talented. Ayi futhi. Sawunyusanyuse kancane ntwana kade sagcina kurekhodi. Asenguxoxela indaba ungayibuzi. Leli bhasi libhaliwe sowugibela ungayibuzi. Noma bengathi hamba beyibuza. Kwakhala ama-ex mhlazana intwana beyiluza. Beyiphuza kakhulu ibhema lenojolova nje beyikhuza. Yathi asengibuza uke wadaka ungaphuzile bethu late unuka isibombo into ongayiphuzi bethwala izandla ekhanda bathi sengathi bathola ingane kamkinga nesiqalo ephandle sengabe ibhova laba engikhule nabo lokhu bangibiza ngenje ngithi mengihlangana noyeduze wolantsaya bangifanisa namndeni likheli ndingela isibopha dale sihlezi sihamba nenje baphethe igame orefri bayangijaja beyivari ngibabita nikhebeleli bomakhamisa tonke letetafika leteikaliswali nobadudula nobagudlula ngisho sebaphethe ifem njengoba basibaphethe igame.